Sanibonani babukeli beSelect Africa TV. Leli iciko elingenele Inkunzi Isematholeni competition. Wena lapho ngasekhaya ngicela ulalele kahle ingoma yakhe emase uyalike, uyakhomenta sizwe uvo lwakho. Sanibona igama uMalibongwe wakagwala emculweni ngaziwa ngomjolisi ngiqhamuka phansi eMzumbe kwandele enkulu isigodi. Ingoma engizoyidlala ingoma ethi iCorona. Iziyo yami sosizini inyukubeli ngokufika kwale corona mama. Iziyo yami sosizini inyukubeli ngokufika kwale corona mama. Bengingakaze ngibone ngihlukana naye ifikile corona edlulana. Bengingakaze ngibone ngihlukana naye ifikile corona edlulana. Uma wami lona bengiphila naye usengishile manje. Umntanami lona bengiphila naye usengishile manje. Umnganami lona hlala lekaya niwashi izandla nisanitize. Hlala lekaya niwashi izandla nisanitize. Hlala lekaya ningathintani niwashi izandla nisanitize. Ningaxawulani niwashi izandla nisanitize. Uzungakhohlwa mfowethu ufake isamfonyo sakho. Uzungakhohlwa mfowethu ufake isamfonyo sakho. Bona uzovikela wena uqobo uvikela abanye abantu. Le corona yenzani? Ngithi hayi we corona senzele. Hayi we corona sonele. Hayi we corona ithi bekezelane sayalunga. Bekezelane sayalunga. Bathi ufake isifonyo sakho wena ungayeki. Fake isanitizer sayalunga. Ufake isifonyo sakho wena ungayeki. Fake isanitizer sayalunga. Hlala lekaya niwashi izandla nisanitize. Hlala lekaya niwashi izandla nisanitize. Hlala lekaya ningathintani niwashi izandla nisanitize. Ningaxawulani niwashi izandla nisanitize. Ningathintani niwashi izandla nisanitize. Hlala lekaya